Isiphathe kabi kakhulu, sihlukumezeka ngale ndlela eyisimanga, silalanga ngisho ukulala nje. Nikubonile lokhu uSibusiso ekupostile ku Facebook yini enikwaziyo nina ngobudlelwane bakhe nosisi lo sesishile emhlabeni? Ngathi nje besazi ukuthi intombazane wahlukana nayo ngoba bahlukana phambi kwethu njengabazali, ngoba phela akahle kahle akuyona intombazane, unkosikazi loya ulotsholiwe, wayolotshelwa yimina izandla zami kakhulu kwasala umshado. So mase kuba nezingxabano kwaze kwakhoza ukuthi angithathe athi asihambe siyovela khona noma wakhe kukhulunywe umakoti kwaseyamala phambi kwethu. Emveni kwaloko babeney'nkinga nje kakhulu, bebeney'nkinga impela nje ezisabekayo kakhulu. Kwayima evuleleka-ke umfana ukuthi asixoxele ukusuka nokuhlala kwendaba ukuthi le ndaba kahle kahle isukaphi. Kusho ukuthi ube umuntu ongakhulumi, wasitshena ngisho ingane abayizele ukuthi akusiyona yakhe nje, wasitshena kwakuningi nje. Yilapho ngamxolela khona ngoba umakoti ngangimthanda kakhulu, ngamxolela mase kuqhamuka isayidi lakhe ethi into ebanga ukuthi angasitsheni ukuthi umakoti wakhe umthanda kakhulu, manje bazi ukuthi izolunga lento. Mese sitshenile thina amahlazo bese singakwamukeli kahle hle ukuze umakoti abuye azoshada kahle singazi lutho, ikona bengasazisi. Kodwa ekhweni lakhe zonke izigameko ezenzekile bebezazi ngoba bebabikela. Hey, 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 hey.